Webafowethu ngeke nikholwe ukhuzana Indlamlenze emculweni kaMaskandi ke sivele lensizwa ke yalanda ihose and trailer. Sikhuluma ngetruck la. Hayi truck kanyana. Hayi isilulanyana. Sikhuluma ngetruck lika Code 14. Khuzana Mpungose ebonga ukwesekwa ngabantu abangabathandi bomculo wakhe. Lensizwa siyayazi bafowethu. Indimeni kaMaskandi esanda kukhipha ialbum ena 19 track ithi namhlanje ibonga ukwesekwa ngabalandeli bomculo kaMaskandi. Isho njalo nengoma yakhe ithi noma ngahamba ebunzimeni kodwa uma inkosi naye webafowethu angazi into ezothiwani le abaculi bakaMaskandi bonke laba abathuthuka abafowethu ke into esingakazi sayicabanga ukuthi ke iyoke hamba ifike endimeni noma ke kubantu ke abangabaculi bakaMaskandi. Sikhumbuze ukuthi kuqala bebethathakela kaphansi ke ngendlela ke isimanga. Namhlanje kwalokho sikhuluma imilando emikhulu, sikhuluma amabhomu ezinto ngabo. Indlamlenze emculweni kaMaskandi Khuzana Mpungose insizwa semandaba umholi wamaBlue Lion Blue Nation uthenge i-truck ihose and trailer enosayini bafowethu asembongeleni naye ke usecela ukubongiswa waphinde futhi waveza ngokusobala cha amandla enobalandeli bomthandi noma ke babathandi bomculo wakhe bafowethu ileso sidibane kwezinye.